Ngicela ukubingelela amakhosi okakhona ngibingelele uzi upresident wethu. Nami bengithi ngifuna ukuya kuleli point lika Gogunkanyama. Kodwa engifisa ukudlulisa kithi sonke sikhona la. Msholozi kuyithuba elihle kimi ukuthola ithuba lokuthi ngikhulume namhlanje noNqamalala. Ngiye ngithi mina ngikhuluma ngithi mina umholi uyazalwa bese kuthi usomabhizinisi uyabekwa. Ngikhulunyiswa yini lokho ukuthi uNkulunkulu wazalela umsholozi inhliziyo yanayo. Kukancane ubona upresident noma umuntu ade upresident ehla eza kubelaphi bendabuko njengoba namhlanje ekhona. Ake sikushayele izandla nje lokho ukubona. Okwesibili engikucelayo njengoba nami kukhona abantu engifike nabo abasuke ewadini yami eward 89 siyasebenza. Engikucelayo kithi sonke nabaseduze kuka baba umsholozi sicela inhliziyo zabo kube ukuthi zinamathela kule nhliziyo umhlolozanayo yokuthi kusize isizwe. Kungabe ukuthi kunabantu abezeduze kaMsholozi ngoba befuna ukbenefita bona. Ilokho nje bengifisa ukudlulisa ukuthi siyabonga khehlelezi mfowethu siyabonga nokuthi usondezele ubaba ebeseduze kwethu. Esikuthembisayo Msholozi inkosi yethu baba wethu sizosebenza ngamandla ukuthi uMkhonto weSizwe bangena abantu ubaba abe khona eParliament nayo yonke indlela ngeke size silange. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu nangu ubaba ngapha nangu ya nenze sho ukuthi iba imibuzo ukuze asuma iphendula. Ngibonge mphathi ohlelo Thokozani Mkhonto nomkhulu udokotela uMgobhozelo eClermont kwaNdabeka ngaphansi uqhamuka kubelaphi bendabuko traditional Institute of Traditional Practices. Cela nje ukubingelela ngokukhethekile kubaba uNqamalala sibingelele kumakhosi wonke ephakama nakho ebesiqhamuka nakho kubelaphi bendabuko isicelo nje baba uNqamalala ukuthi ma usubuyelile lapha phezulu besicela singabelaphi bendabuko ukuthi sibe neofisi likaNgqongqoshe lapha kuhulumeni ngoba uma sengase sibe neofisi likaNgqongqoshe ilona elizokwazi ukuthi lengamele zonke izifiso nezikhalo abelaphi bendabuko abanazo bazobe bazi ukuthi bakulela ofisi engqo okuyilona eqondene nje nabelaphi bendabuko ebese ukuthi kubantu abazoba kulelo office akube abantu abasebenzayo abanolwazi nokusebenza kwabelaphi bendabuko. Kungabekwa umuntu lapha akuzothi makufika abelaphi bendabuko belethe izikhalo angabanayo nje nhlobo. Kungaba kuhle ma kuzoba abelaphi bendabuko ngqo abazophatha kulelo office basebenze khona kulelo office. Ngaleyo ndlela kuzoba lula ukuthi siyazi ukuthi nanku umnyango esibhekana nawo kuzona zonke inkinga esibhekana nazo ngoba singazibala zonke inkinga. Kodwa mangase sithole nje office likaNgqongqoshe ngabe siqedile ngoba lizokwazi ukuthi libhekelele yonke into esikhala ngayo singabelaphi bendabuko. Angithokoze. Siyabonga kakhulu siyabonga